Siphinde-ke sikwamukele osukwini lakho nje oluhle kakhulu-ke. Siyathemba-ke nina bogogo nani bomkhulu-ke niphilile lapho-ke emakhaya. Ugijime-ke laphana kwi-channel yethu nje kamnandi, usubscribe, ulike, uphinde ushare-ke. Namuhla-ke sibhekela nje iphupho lomuntu-ke othandana naye-ke, ukuthi-ke ngabe kusho-ke ukuthini ukuphupha into ethile ngomuntu othandana naye. Sizokubhekela nje la okokuqala, ukuphupha ulinganiso into yomuntu othandana naye ikunele kahle, kusho-ke nje ukuqina kothando lwenu noma-ke ukuqina kokuzwana kwenu. Siphinde sikubhekele lana-ke ukuphupha uphekela umuntu othandana naye. Baningi kahlezi bengibuza leyo mbuzo ukuthi, hawu mkhulu, kusho ukuthini ukuphupha umuntu-ke umphekela lo muntu othandana naye-ke? Lokho-ke kusho ukumkhuthalela kwakho nje kakhulu. Phinde futhi nalana ukuthi khona-ke ukuphupha uklinela umuntu othandana naye, nakho futhi nje kusasho-ke into efanayo-ke nje, kusho ukumkhuthalela kwakho nothando onalo ngaye. Siphinde la sikubheke lelinye-ke iphupho-ke mkhulu, nawe gogo lapho-ke ekhaya, ukuphupha umuntu othandana naye ekwala. Lokho-ke kusho-ke into enhle ukuba nje lokho kusho ukuthini-ke? Kusho ukuthi uthando lwenu lusazothatha isikhathi, nanokuthi kukhona futhi ozama ukulihlukanisa phakathi nina nobabili, kodwa uthando lwenu lusazothatha isikhathi, kusazothatha isikhathi ukuthi nje nihlukane-ke. Uphinde sikubhekele lana-ke elinye iphupho, ukuphupha ujabule kanye nomuntu wakho othandana naye. Lokho kusho ukuthi ningahle nihlukane, sangase nihlukane, umningi futhi emcabangweni wakhe-ke, njengoba nje ehleze nje niphupha nijabule, futhi nisukene nasenisondelene ekutheni nihlukane. Kukhona lokho okusuke kukhona emcabangweni woyedwa wenu, lokho ongase kwenza ukuthi nina nobabili nihlukane. Ilapho nje-ke amaphupho bese kuphathele wona-ke osukwini lanamuhla-ke nje. Wena nje ungakhohlwa laphana-ke usubscribe, ushaye ne-notification-ke, thina sizobe sesiphendula kuwena, sikubhekele nephupho. Uma ukhona nawe lapho ekhaya-ke kunephupho uphinde waba nalo wangaliqonda ukuba lisho ukuthini, ugijime uye kwi-comment section, ufike nje usibhalele kamnandi nje, thina sobe sesibheka laphana-ke, size-ke sizokuhlaziyela-ke lelo phupho-ke nje. Hashtag ukulandela amaphupho owaboniswayo kuhle nje ngoba kukwenza uqonde ngempilo yakho.